Shit me. Nangu mfo kaMakholo kahleba, nangu mfo kaMgqumuza mbili yakhefuza mfazi womthetho wazimisa amadolo nje, uyabona nihleli namadoda kusuka ebholela kuze kuyoshaya kwampukunyoni. Umshini uhamba ugaya izibozi kwanokhesheni muhle wena khathide ngoba ugxobe iy'theni zakho ukhetha amabala. Ehe, ukhanda liyaxega njengelentethe madoda, usigawuli semthe mkhulu nxa uzohlunguhlungu ziyababa ziyashuqula. Ngizalwa insizwa mina, ngizalwa insizwa, ngizalwa mfoka libomvu ibhunu libomvu ikhalathi kazikhathi de ubungishaya nje namhlanje into yokuzala umuntu uzoyithatha. Bafowethu, ngicela ukuphawula kulolu daba lwesiphithiphithi salensizwa yomakhanya esiyibiza ngensizwa ngoba sifisa ukuthi ilunge, siyibiza ngensizwa ngoba sifisa ukuthi ilunge, sifisa ukuthi ubunsizwa bazi abantu ukuthi ubunsizwa buyini, ubunsizwa buyinto engakanani, ubunsizwa sifice bukhona. Leli zwe lakhiwa ngobunsizwa, alakhiwanga ngeyinhlamba lezi ezikhona nokungazazi ukuthi ukusiphi isigaba. Kodwa ngaphambi kokuthi ngingene kodabeni lwalensizwa leyo, ngisafisa ukuqala nje ngesithangami engisibonile sabe indaba lapha khona esibone khona umdidiyeli ekhuluma ephakamisa iphakamiso zakhe nento yena ayicabangayo ngalesi simo. Iphutha lokuqala umdidiyeli alenzile elokuthi umdidiyeli kufanele aqonde ukuthi abadidiyeli abanawo umsebenzi. Niyabona njengoba singabadidiyeli nje asinawo umsebenzi zonke izinsuku. Umsebenzi wansuku zonke wokubheka into yezinsizwa useyinduneni zezinsizwa. Manje ke ukuthole abadidiyeli sebecabanga ukuthi umsebenzi wabo ungaphezulu kowenduna, ebese benza amaphutha okuthi ubathole sebeba ngongqa phambili. Okokuqala nje umdidiyeli uMhlongo alokhe ebekiwe, akaze ayibiza induna zezinsizwa, akaze ayibiza induna zezinsizwa zazo zonke izizwe zamakhosi ukuze azosinikeza igama njengeinsizwa ukuthi yena njengoba ke ebekiwe ezosebenza nezinduna uzosebenza kanjani nezinduna. Akaza kwenze lokho ke, lokho kwenza ukuthi abanye abantu bengamazi, ngoba ukumenyezelwa isilo akusho ukuthi abantu sebeyakwazi, ukukhethwa inkosi akusho ukuthi abantu sebeyakwazi. Kuyaye kufanele kube khona umhlangano oba nawo nalabo abantu osukubekwe nabo ukuze noma osukubekelwe bona ukuze uyichaze wena ukuthi wena nansi indlela ofisa ukusebenza ngayo. Manje lento yabadidiyeli besilo kuwumkhuba nje wabadidiyeli besilo ukuthi kwesinye isikhathi beyikhohlwe ukuthi kahle hle bona abanawo umsebenzi zonke izinsuku. Awukho umsebenzi owenziwa umdidiyeli zonke izinsuku, akanawo nje umsebenzi umdidiyeli okuthiwa kufanele awenze zonke izinsuku, ngaphandle kokuthi abe seduze kwesilo ezwe isilo ukuthi sifunani ebese ehlisela ey'nduneni. Ayikho into okufanele ikhulunywe umdidiyeli azakhiphe igama lize lime angazange ahlangane nezinduna. Lesi sithangame besenzeka izolo bekuyisithangame obekufuneka simenyezelwe mhlambe kuphela amasonto amabili kukhulunywa ngokuthi kuzoba nesithangami umdidiyeli lapha azokwethula khona ilaka ley'nduna, hhayi labangani bakhe kuphela nabantu abaseduze kwakhe, ilaka ley'nduna zonke zamakhosi zonke ezihambisana nengonyama yakwaKhangela, ingonyama yaseMashobeni, indlula mithi yamakhosi. Izinto zizoba nezisele kobaba uMhlongo ngoba indlela abasebenza ngayo baphethe izikhundla lezi zasendlunkulu, bayiphethe ngendlela okuphathwa ngazo izikhundla zepolitiki. Abakwazi ukuxhuma ukuhlanganisa bonke abantu. Basebenza ngalendlela yokuthi abakhona ongekho akekho. Lapha entweni yamakhosi akusetshenzwa kanjalo. Lapha entweni yamakhosi umuntu uma kubonakala ukuthi unenkinga uyalandwa, kubuye kuzohlalwa naye phansi, kakhulukazi mayeqhamuka ebukhosini obuthile, ngoba uma ungathi wena uphakela umthakathi ngoba nakho awumthandi, engwakwaMandlakazi ehamba nabantu bakwaMandlakazi abayishumi ababonayo bona ukuthi ikhona into ayenzayo, bese kuthi wena ngoba nakho awumthandi ebese uthi wena kame eceleni. Ulimaza into yobukhosi, ulimaza into yesilo. Lapha kobaba uMhlongo, kulela thimba elisebenza nobaba uMhlongo, ikhona ingqondo yokwehlukanisa abantu. Le ngqondo yokwehlukanisa abantu yiyo ke lena eyenza ukuthi nizokwehlulwa yilezi zinto ezifana nalezi. Zizonehlula lezi zinto, zizoniphendula ihlaya ezweni. Bonke abantu abathanda amakhosi bayadingeka, noma ngabe uyisixhwanguxhwangu, noma ngabe akezwa, noma ngabe unjani, kodwa mayethanda inkosi, impi iliwa ngeviyo. Ungezwa abantu beqamba amanga lapha beyiculela umaskandi bethi impi ayiliwa ngobuningi. Impi iliwa ngobuningi, iliwa ngeviyo elithanda leyo ndawo, elisuke lilwela leyo ndawo. Ayikho into ongayenza uwedwa. Awukwazi uma umdidiyeli ukuhambe uyokhuluma umbono wakho ungahlangananga nathi. Kufanele uhlangane nathi, uhambe uyokhuluma into eshiwo yithi, ukuze inkulumo uma isibuyisiwe umlilo sikwazi nathi ukuma sithi hayi, yithi esakhuluma leli gama, asife sonke. Asizukufela wena, thina siyena uJesu, thina awuyena uJesu nje, asibone uJesu, nawe awuyena uJesu. Ngeke sifele wena, uhambe uyokhuluma imicabango yakho bese kubuya thina kufanele sini. Iy'nduna ziningi la, kukhona ngisho iy'nduna ezindala iy'nduna kunayo ubaba uMhlongo, obaba uMakhathini lapho ubuka bakhona. Iy'nduna ey'ndala, kukhona amakhosi aseMahlayizeni, kukhona amakhosi amadala, inkosi yakwaMandlakazi, amakhosi anganikeza umbono ukuthi uma kunje isimo esikanje siphathwa kanjani. Singaphimisa amagama azoba uthango futhi ekulungiseni sona lesi simo, ngoba lamagama amaningi aphinyisiwe nje lapho asewuthango manje, angeke kusakwazi ukusebenzeka lezi zinto efanele ngabe ziyasebenzeka ngalolu daba lolu. Lensizwa yakwaMakhanya bafowethu, ngicela ukunitshela mina ukuthi iphethwe yiviyo elithile elikhona la eSouth Africa, ongalazi nokuthi limele ini eyintweni ezimelwayo nje ezweni. Uyabona, leli viyo nje likhona la, khona iviyo likhona la eSouth Africa ongalazi, iviyo la KwaZulu Natal leyinsizwa ongazazi ukuthi zona zimeleni, osomabhizinisi nje abazenzela ibhizinisi, abayidlela izimali zama NGO nama NPO nama NPC, abanosopolitiki omkhulu wala KwaZulu Natal, osemkhankasweni, oseqenjini elikhulu, osemkhankasweni wokubhidliza uZulu. Akekho umuntu ongayazi lento le, akekho, ngisho bona abasendlunkulu bayayazi lento ukuthi kuneqembu nje elithile eselivukelwe ukuhlakanipha okusha kokuthi bolona selithanda ubukhosi obukhulu, selazisa amakhosi, esazi kahle ukuthi abantu abaliholayo ibona abavimba ukuthi amakhosi abe nezwi kulelizwe. Ibona abavimba ukuthi ubukhosi bube nezwi kuleli zwe. Namhlanje lelo qembu, kuvumbuka amaqembu amasha asethi-ke manje wona asathanda ubukhosi ngaphezulu kwayo yonke into. Leli viyo lihamba nalelo qembu, leli viyo lihamba nosopolitiki, ligxamalazile lenze nje. Lingapha kwelinye iqembu leli viyo, lingapha kwelinye iqembu, kusetshenzwa into yemali, kusetshenzwe into yakwaZulu. Kuyaziwa lokho, niyakwazi lokho, niyakubona lokho. Kodwa ngenxa yokuthi ufuna ukuyokhuluma wedwa njengomdidiyeli, ufuna ukuyokhuluma wedwa, kuvele wena ukuthi wena uthe wathi wathi wathi, isikhuni siyobuya ngawe wedwa futhi, ngoba thina sazi lutho, thina asitshelwe lutho thina. Lo mfana thina samkhuza ngendlela yobunsizwa, wasithuka ngenhlamba, sase siyathula ngoba umhlaba lo. Umhlaba lo uzoyilungisela wona umhlaba lento eyenzakala, akuzukugcina kanje. Nalaba bamethembisa ukuthi bazomvikela, ekugcineni njengoba bemvikela besemnyameni, bayoze behlale obala, bayoze behlale obala, ngoba lento ibuhlungu ukuthi kungathi kuthukwa isilo kube namadoda amadala aney'ntshebe, anemizi, anabafazi, aney'ngane, aphuma inqina yokunikeza imali umuntu nolwazi olungelona iqiniso ukuthi akathuki ngonyama. Ibuhlungu bafowethu lento le, ibuhlungu wey'ngane zakwethu lento eyenzakalayo, futhi iwukufa kithi sonke njengabantu bakwaZulu, ngoba akuzukufa lo mfana yedwa, baningi abantu abazofa ngalento le. Baningi abantu abazofa ngalento. Indaba yokuthi khona abantu ababoshwayo nabantu abanjani, ake nime ngendaba zokuboshwa. Ukuboshwa kuyinto elula kunayo yonke into. Kuzofa abantu ngalento eyenziwa lo mfana, akuzukufa yena yedwa. Ngoba njengoba beqhathizwe kanjena nje, uyabona manje baqhatha indlunkulu. Indlunkulu izolwa, kuzofa abantu kwakhona indlunkulu ngalento eyenziwa yilo mfana lo. Abiza isilo ngomuntu, abesebiza umuntu ngesilo. Bafowethu, imbi wemadoda lento eniyenzayo, yimbi lento eniyenzayo. Lo mfana une-backup leviyo la e-South Africa ongalazi ukuthi yini eliyimele ngaphandle kokuhambe lifuna ukubukwa, lihambe lifuna ukubukwa izwe lonke leli. Ayikho into eliyimele nje ozwa kuthiwa nakhu njengamanje kukhulunywa indaba ukuthi ama-foreigners ayona la ezweni, ngeke ubezwe bephawula kuleyo nto ngoba iningi lalaba abantu abakulamaviyo badayisa ama-drugs, iningi labo badayisa ama-drugs, bangama-drug lords. Sinenkinga bafowethu yokuthi abantu ababekwe ezikhundleni bona abaqondi ukuthi kahle kahle njengoba bekulezi ikhundla, lezi ikhundla zisho ukuthini, zithini, zichazani. Niyabona, umdidiyeli bafowethu, ngicela ukunitshela, umdidiyeli akanawo umsebenzi zonke izinsuku. Umuntu onomsebenzi zonke izinsuku yinduna. Uma ngabe umdidiyeli umhlongetha abantu, iviyo alihambe liye eGoli liyocinga umuntu noma lihambe liyocinga umuntu kuphi, usho iviyo eliphethwe ubani, ngoba alikho iviyo yena aliphethe njengomdidiyeli. Yena simfica phambili ngaso sonke isikhathi, isifike sithelele kuyena, athathe iy'nsizwa ayinike undunankulu, undunankulu athathe iy'nsizwa ayinikeze isilo. Asiyifundeni lemisebenzi bafowethu ukuthi isetshenzwa kanjani, singagcini senze okungekhona, ngoba uyabona njengamanje kuzolimala izinsizwa eziphethwe izinduna. Iviki neviki eGoli kwehla isidumbu siza la emakhaya, izinsizwa eziphethwe izinduna lezo, ngoba izinsizwa zitshelwa ngabantu abangayiphethe ukuthi azenzeni, ziphethwe ngabantu abangayiphethe, yiba abashoyo ukuthi akwenzeke ini, kuzolimala abantu. Okwesibili, induna sikufanele ukuthi lolu daba ziluhlanganele, zingayi ukuyokhuluma indaba yokufa komuntu nokubanjwa komuntu nokwenza njani, ziyokhuluma indaba yokudila nabanikazi balento, ziyokhuluma udaba lokukhuluma ngokuthi laba okuyibona abakhokhela labafana ukuthi bekhulume lezi zinto kwenziwa njani ngabo. Kunabantwana baseShowe la, sengikhulumile ngaleli viyo leli elinjengamanje elisupporta leli qembu elisha elifikayo. Two, leli viyo futhi linomuntu ke weqembu elidala kade laba khona ophakathi omkhulu la eKZN, okuyena owakhanda leli viyo, okuyilona elithwele lo mfana. Amanga ukuthi abamtholi lo mfana lo, amanga lihlaza, i-agenda nje lena, yiqhinga nje li-serious abalikhandile, ababhizi ngalo. Bese kuba khona laba bantwana baseShowe, abanye ngiyabazi, abanye ngiyaxoxa nabo abantwana baseShowe. Kube khona abantwana bakwaNongoma okuyibona nje ababhizi ababulala into. Uyazi ukuthi bafethu kunomunye usisi engake ngaxoxa naye, wathi uyazi isibongo sakwaZulu siqalekiswe ngalendlela ongakazi uyibona. Isibongo nje sakwaZulu siqalekisiwe kahle hle. Umuntu uyabuka indlela abantu bakhona bakwazi ngisho ukubulala inkosi, abantu bakhona bayakwazi ukuhlela ukuthi bebulala inkosi nje. Lento abayenzayo njengamanje, bayayibulala inkosi, babulala nje inkosi yakwaZulu bengabakwaZulu nabo. Ibuhlungu, siphethwe. Mina ngikhonza enkosini yakwaZulu, lelizwe ngelakwaZulu, isifundazwe sonke sibizwa ngalaba bantu, kodwa manje bahlulwa ukusihlonipha besikhombisa ukuthi thina njengoba sibahlonipha kufanele ngempela sibahloniphe. Niyabona bafowethu, kunabantwana baseShowe, kunabantwana bakwaNongoma abaqhatha izwe, kunabantwana bakwaNongoma, kunabantwana baseShowe abaqhatha izwe. Webantwana, siyacela ake niyiyeke lento eniyenzayo, iyekeni bantwana lento eniyenzayo, iyasiphoxa thina esinithandayo. Iyasiphoxa ingane zakwethu thina esinithandayo. Ninikeza izitha zezwe, ninikeza izitha zegceke, ninikeza izitha ikaZulu imkhonto yokuthi azize zizogwaza nina futhi. Akuvumelekile ukuthi sikhulume amagama amabi siwabhekise kubantwana, kodwa iqiniso lithi baningi kakhulu abantwana abayiziphukuphuku. Baningi kakhulu abantwana abayiziphukuphuku abaxolela ukushisa indlu yonke ngoba nje bethi bafuna ukubulala igundwane bephakathi endlini. Sesikhathele yini webantwana manje? Sesikhathele yini? Ake kulungiswe indlela yokuqondisa izinto. Asizukwazi phela ukulokhu sinikhulekela thina, sinikhulekela nibe nibulala izwe nini. Asizukwazi ukuqhubeka silokhu sithi bondaba ezitha, bondaba ezitha, nibe niphoxa amakhosi akwaZulu ngesibongo nangokohlanga ngqo ekhona kungobaba benu, kungomkhulu benu, kunabantu abanifela befela isibongo sakini abangabona abakwaZulu, bese nina nizobukisa ngathi kanje. Nibukisa ngathi bantwana. Sacela nisihloniphe. Sicela nisihloniphe. Labantwana baseShowe nalabantwana base bakwaNongoma abanye babo. Sisacela nisihloniphe bafowethu. Sesikhathele lento yenu. Asikho isibongo esasingenabo ubukhosi. Asikho nje esisodwa isibongo esasingenabo ubukhosi ngoba indoda nendoda nendoda emzini kamkhulu wayo iyinkosi namanje. Bese thina sithatha isinqumo sokuzohlonipha nina, sithande nina, bese nina nifuna ukusenza ngathi asilutho. Ngisho lapha emcimbini, ngisho lapha emcimbini uthi uyamjabulela umntwana umbone ukuthi ukubuka njengento engaphansi ngisho kwamafinyila ngezinga. Uyibuza ukuthi lo muntu lona ngoba ngiyambona nje ukuthi indaba yakhe ayikho, yini lena yenza ukuthi azenze kanje? Umhlonipha. Izinga lokuzazisa nezinga lomhobholo bantwana baseNdlunkulu liphezulu kakhulu kini. Ninomhobholo bantwana, yonke lento eniyenza enkosini, yonke lento eniyenza esilweni into ephathelene nomhobholo nokungabi naso isibusiso ezimpilweni zenu. Udaba lwalensizwa wey'ngane zakwethu, udaba lwalensizwa lukhwezelwa ngabantwana baseNdlunkulu. Lensizwa njengoba yenza kanjena ikwazi ukukhuluma, indoda ikwazi ukukhuluma iziyongena esibelethweni, esibelethweni somkankosi. Hawu! Hawu! Uyakwazi kodwa khona ukufika kwakhona esibelethweni setshitshi, uyakwazi ukufika uze uyofika esibelethweni somkankosi, indlovukazi uyongena esibelethweni phakathi, umemeze inkosi ngegama, umemeze umalume wenkosi ngegama, umemeze indlovukazi ngegama. Ngane zakwethu, senzani? Niyakubona ukufa kuzoba phakathi kwethu sibhekene nezinto eziningi kangaka. Niyabona ukuthi kuzosuka impi phakathi kwethu sibhekene nezinto ezingaka izwe lihamba. Musani ukukhanda le diversion eniyikhandayo ngalomfana. Kune diversion ekhandwa ngalomfana, ikhona into abantu abaphezukwayo abayenzayo. Musani ukudukisa umkhondo ngey'mpilo zethu, kubi lokhu enikwenzayo bafowethu. Musani ukudukisa umkhondo, nidukisa umkhondo, izwe liyahamba ngapha lithathwa ngabantu bokufika labe nisebenza nabo kuma drugs, ngapha nina nibhizi nenza ngazuthi aniboni, nilekelela abantu abafuna ukubhidliza isizwe. Ufika kanjani esibelethweni sendlovukazi? Ungena ngaphi uma uye esibelethweni? Ungena ngaphi nje? Ake sithi uyahamba ubheke khona, ungena ngakuphi esibelethweni? Ngoba idwaba zenkosi leziyana. uNkulunkulu anithethelele ngoba lokho enikwenzayo anazi ukuthi kunomthelela omubi kanjani esizukulwaneni sakho, noma ungaba yiqhalaqhala ube ngakanani okwamanje, kodwa lokho okwenzayo wena wakwaZulu, wena owumZulu, lokho okwenza enkosini kuyoba nomthelela omubi empilweni yakho ungakapheli lonyaka. Awuzukuphela lonyaka laba bantu abaganga ngenkosi, abaganga ngesizwe, uNkulunkulu engabavakashelanga. Uzonivakashela uNkulunkulu. uNkulunkulu abe nani, anibheke, anibhekisise, iso lakhe lihlale kini, ngoba lokho enikwenzayo kubuhlungu kithi, kubuhlungu, kuyezwela. Ayizondi inkabi, abadidiyeli nezinduna abafunde imisebenzi yabo, befunde ukuthi umsebenzi wami uhamba uphelela mina, mangisebenza ngisebenza nalo, ngisebenza naye kanje. Singaveli nje sithi ngoba sesibekwe ekhundleni bese sivele sikhuluma noma yini engeke ize ibe umthetho ngakusasa. Ayizondi inkabi. Dankie.